Hello everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. I'm back again with the Mzansi Soap Stories, and today we're talking about umkhokha. Yabona guys, makuthiwa kushikisha ufudu lufuna ukuvuka ngavukeki ilokho ezobe sikubona kule nyanga kaSeptember. Impi yezelamani iyaqonga ke kunokuthi ibe ngcono. Ibandla ke selihlukene phakathi nomndeni kuhlukene phakathi kazi uphi uMvelase Makunje. Ukhulekani guys uphoqe uManzimande ukuthi axolise ngokubeka umkakhe isandla isigungu samakhosikazi amaJudiya ke samshemula ke inwele ke nokuyinqubomgomo yakhona ukuthi umuntu mewonile kufanele ukuthi kube khona isijeziso ke asitholayo. Guys, kunzima for uManzimande, kunzima ngempela, and le nyoka ke ewunomkhosi ayikabonakala ukuthi kahle kahle iyinyoka. uSiphamandla guys bathi ke uzomxosha ukhulekani nomndeni wakhe ekhaya athi abaphume baphele kwaMthembu. Guess ke ukuthi ubani ushoulder. Guess ukuthi ubani ushoulder to cry on kakhulekani, the one and only Gatsheni. Uthe nje mkhululu wami wozohlala kwami wozohlala nami nomndeni wami, anginawo nje inkinga nencane, ngikhona for ukukusupport. Ikiya guys ukuthi ukukhulekani akamazi uNdlovu ukuthi uyinyoka enjani, kodwa ke uzomfunda kungekudala. uNdlovu ke guys will be Khulekani's advisor, nozomfaka ehlathini zonke izinsuku lezi, kodwa ke isana kutshelwa ethiwa sibona ngomopho. Ezibhlungu ke zithi lempi yamaJudiya izokhipha isidumbu. Ngiyacabanga guys ukuthi as they fight in the church mhlambe kukhona owaxobeka noma uzoxobeka noma uzoshayeka ke, kodwa ke kukhona umuntu ozoshona khona lapha ke ebandleni as they fight. AbakaSiphamandla bathi ke abakakhulekani ke ababulela umuntu, abakakhulekani bathi abakaSiphamandla ababulele ke umuntu. Inkomba nkombane, kodwa ke uMvelase uyavela guys ngasekugcineni to deal with ke ukhulekani. Kanti ke lo Ndlovu wakhona guys ufuna nje intuba, ufuna intuba wenza ukuthi lo mlilo ovuthayo uvuthe kakhulu, cause ufuna ukuthi baphine ukushona kwalomuntu bakuphinile kuDifa kanye ke noSiphamandla. Kodwa ke njengoba ngisho guys ukuthi ke uMvelase uyavela ngasekugcineni, so ke I think uzodena le situation. So sifika nje ku-October, hayi isimo sizobe singcono ngempela. Asazi ukuthi yozala Nkomoni ke guys, ave maningi amaxoki manje sesiwabona lapha ya uNdlovu uMamzobe noSifociya ngathi nawo seqala ukuwela vele. Ngizwa uvele wahamba ukhothamela ke ukhulekani. That brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion ukuthi wena ubani umkhululi wakho nowamaJudiya phakathi kwamadodana ke kaMvelase. Bye.